Akube kuhle kube mhlophe empilweni yakho kube nosizo lokuthula kamuphathwa ne-channel inyoflick njengenjwayelo sinokuletha amaphupho nsuku zonke la so siyacela ukuthi uma ungumlandeli we-channel noma uyisubscriber noma umusha le channel wokwazi ukuthi ke nsuku zonke hlezi akhona amavideo amasha kanti ke manje sinawo ngaphezulu kwe-1000 amavideo akhona kwi-channel akakwazi ukuthi uyithokozise ngawo ufunde mina igama upastor weningi upastor wesizwe noma pastor wezwe so speaker la udouble kaSiphiwe kalithuli what about riding a white horse with wings which delivers you a white lion bayacosha lezingisi kaza kwethu uthi la what about riding a white horse with wings which delivers you a white lion nama ngangifundile kahle kodwa nje ngiyabona ugibele ihhashi limhlophe nempiko manje uthi le which delivers you a white usho limlethele ibhubese elimhlophe ukuthi ushingazi usho njalo ihhashi lingasho isithunywa ihhashi limhlophe lingasho nesithunywa ibhubesi lingasho idlozi ikakhulukazi ibhubesi linokumele lidlozi ngabe idlozi elihle idlozi ehlambulukile njengoba ilimhlophe ngisho ihhashi lingasho isithunywa yes kwabanye lingasho isithunywa kwabanye lingasho mhlophe idlozi futhi ihhashi but la kusho ngenzeka umuntu owembethwe idalwe ezithulo umuntu yabona izidalwe sisithunywa isithunywa ngapha mhlophe ngenzeka into eyidlozi ngabona ke asithi uyisummarize kanjena ukuze mhlophe enzisense nakomunye umuntu ukuthi okokuqala masithi mawuphupha ihhashi elindizayo singathatha njengophawu luhluma olugibelo olungasho ukuthi sukuzothola usizo olungalindelekile futhi oluzobe livela phezulu oluzofika ke ungazelele ngenzeka usizo ozobevela ke eyidalweni zakho oluzobe livela kuyingilosi mhlawumbe yabona ungazelele number 2 futhi uma ubuyashile ihhashi elindizayo kuphawu oluhle kakhulu mawulugibelo olungasho mhlawumbe ukungenela kwengilosi kaNkuluNkulu nokuthola usizo oluvela kuNkuluNkulu specific yabona njengoba uma uyifunda incwadi nje ku-Isaya kuyakhulunywa ngamahhashi kuyakusambulo kuyakhulunywa ngamahhashi amhlophe yanempilo kuyandiswa lapha so uma ubufunda ihhashi elindizayo kuphawu oluhle kakhulu uma uligibele lungayisho inhlanhla engandile lungakusho ukuchuma nempumelelo kanye nentshisekelo yokufezekisa inhloso inhlelo nezifiso zakho 4 ufuna uma uhashe indiza ngabe kube uphawu oluhle nje uma uligibelo lungasho ukuba nesithunzi ukuthola ukuhlonishwa nodumo kanye nokuba nekhono lokwenza izinto zenzeke emkhakheni wakho yabona ngabe umkhakha kamoya ngabe umkhakha nje we-career yakho azivale kakhulu labo 5 ukuthi ubuyashe indizayo uphawu oluhlobo olugibelo lungasho ukwembathwa amandla kamoya amandla esithunywa noma ke ukuba nedlozi nje ehlambulukile yabona kodwa nje kunamandla athile kamoya avamile ngaba wesithunywa kungaba futhi awedlozi komunye umuntu uma ebona lezi zinto leli hashe lihlele indizayo ihashe limhlophe futhi ubelichaza yabona so siyabonga kakhulu nalo ibhubesi lapha elimhlophe nalo liwuphawu lwehlozi kodwa ngespecific besibeka idaba lehashi la lungaba uphawu lwalihlozi ibhubesi elimhlophe lapha yani yes nabo uNkulunkulu amabhubesi akhona alikhuluma indaba kaNkulunkulu kodwa ngiyasibambe kanjalo siyabonga kakhulu qinisekisa ukuthi you like and subscribe qinisekisa ukuthi you become a member qinisekisa ukuthi you contribute to the channel faka amamiliyoni faka indodla semali siyabonga be blessed.